Ngicela ukubingelela apostoli umama apostoli nabafundisi bonke abakhona nabafundisikazi. Okokuqala igama lami ngizothi u-Albert Khumalo wasebandleni labasiza abantu mission. Ngiphakamisa udumo kuNkulunkulu ngokuthola ithuba lokuba kule ngqungquthela yabafundisi. Angisuye umfundisi ogcotshiwe kodwa ngumntwana kaNkulunkulu onikela impilo yakhe enkosini uJesu Kristu, ofisa ukugezwa ngegazi lakhe usuku nosuku, ngoba siyadinga ukugezwa ngegazi likaJesu elingenasono, elingazange libe nesono, igazi elihlanzekile eliyigugu elilone likwazi ukumhlanza umuntu, ihlanze ngisho unembeza uqobo. Ngifisa kwenzeke lokhu empilweni yami usuku nosuku, ngiqhubeke ngimlandele uJesu umsindisi ophilayo ngunaphakade, uJesu Kristu oyena eninikele ngeconsi lokugcina legazi lakhe ngenxa yami, ngenxa yabo bonke abantu benu. Ngizocela nje ukufunda encwadini evangelini likaJohane isahluko esesishiyagalombili. Njengoba inkosi yamakhosi uJesu Kristu ngalolu suku lokugcina lomkhosi isahluko sesishiyagalombili Johane suke evesini la-37 kuthi amanzi okuphila. Masifunda lapha kuverse 37 sithi, kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi, uma ekhona omileyo akeze kimi aphuze. Wangathi kithina lolu suku lokuphela kwale nhlangano yabafundisi ngaba yilo mkhosi omkhulu kithina uma sisuka la, njengoba isihloko besichaza ngendaba yecebo likaNkulunkulu lomunye nomunye wethu, kube ngempela kuvele obala kwathi pha ukuthi icebo likaNkulunkulu ngathi nokufika kwethu la, injongo kaNkulunkulu yini? Ukuba ligijime ivangeli likaJesu Kristu umhlaba wonke, lingagcini njalo la kwelaseNingizimu Afrika, kodwa liqhubeke liwele imango nezindlela zonke umhlaba wonke. Lokho kungenzeka uma omunye nomunye wethu etholile icebo kaNkulunkulu ukuthi liyafezeka na empilweni zethu. Sithola la inkosi yamakhosi isukuma ithi, uma ekhona omileyo akeze kimi aphuze. Okholwa yimi njengokusho kombhalo esiswini sakhe yogobhoza imfula yamanzi aphilayo.
wangathi namanzi aphilayo abengagobhoza kithina, agobhozele naseyizweni ezibheke ukuzuza kithina njengabantwana bakaNkulunkulu, njengabapostoli, njenge-fivefold yonke, kube nenzuzo, kube nalamanzi aphilayo azogobhoza empilweni zethu. uNkulunkulu asize.